Senda phela le video yalo mfana wakho ehlile ukukhuza isaga babo. Hayi ngizomdabela wena, ngizomdabela lo ukuhlangana nabo. Hello everyone, hope right sukulakho luhambahle. Ungizwe nendodana yakhe sebephenduke ihlaya emva kokuthi Ungizwe aposte yena nendodana yakhe bese America ezama ukuyifundisa ukukhuza isaga. Kwaphela ukuthi ke ingane yakhe ngathi igxile kakhulu esiNgisini. Ayimuzwa noma ekhuluma isiZulu fanele azakhulume ngesingisi. Ingakho ke eseyihlaya ngoba bathatha izingane bayofundisa ezikoleni eziphezulu ezikoleni zabelungu egcineni ingane isikhohlwa imvelaphi yayo njengoba ingasazi nje isiZulu. You're a Zulu now. Sing your praises. I'm in USA. I am in New Jersey. My father is Ghislaine Mtini. Udine wabhodla umlilo ke ngingathi ugezandlula ethi uyamcwenza. Hayi kwangazi ukuthi uyabukisa. Senda phela le video yalo mfana wakho ehlile ukukhuza isaga babo. Hayi ngizomdabela wena, ngizomdabela lo ukuhlangana nabo. Wena umithisa ngangani umithisa zakhe, umithisa abafazi bakho, uhambe uyoshela nabelungu. Ngizomdabela wena. Oh. Ufuna mina ngifuna isendela ngitangiwe Say, hey babe, uthandi, say usuthi. Hey babe. Hey, babe. Usuthi wena uthanda usuthi wena ngoba wayisho. Tarum Suntu. No. Ngizothi mina hey babe uthi wena usuthi. Hey, babe. Suntu. No. Hey wena uzosho mina. Hey babe wena uthi. Okay. I'll say hey babe and then you say usuthi, okay? Okay. You respond usuthi. Okay. Hey babe. Hey babe. Hey babe. Okay ke everyone, bekuyona ke i-video namhlanje leyo. Siva la sibeka onke. I really hope ukuthi enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile ngiyacela ukuthi smash the like button, uphinde usmash na subscribe button. Ungakhohlwa ucomment down below umbono wakho ngalezi ingane ezithathwa ziyofundiswa ebelungwini. Gcina ingane ingasazi ukuthi isiZulu sikhulunywa kanjani. So comment down below ungasabi. But anyways, I'll see you in the next video. Bye.